Zango leaves It's official. Sundowns. Bongani Zungu seyahambile kwiMamelodi Sundowns. I think sonke siyazi ukuthi indaba esehambile kwiSundowns uBongani Zungu. uZungu wabuya le phesheya weza la South Africa wayefuna uyiKaizer Chiefs. Kaizer Chiefs yafola shots wathathwa iSundowns fast. Umthatheni kwakhe iSundowns yamenza umdlali oyistarter. Since edlalile nje uBongani Zungu wayedlala amagame owabona kahle ukuthi ayamagame akahle la. Since edlale le game le ye-Orlando Pirates final and besalelo nyaka wakho ukugcina decide ukuthi i-contract yakhe bangayirenew ngobizo phela manje. Njengoba bengayirenew nje i-contract, it's because of le game le Orlando Pirates final ezibemshaya imapocho la ngeni inqabo. So I feel like iCase ine chance ukuthi imthathe futhi iCase imsayine. Bale indaba lezi zangijabulisa cause iPirates inokwazi ukwenza izinto ezinkulu kangaka. Baloku beyishintsha nje kancane kancane iSundowns.